Uyazi uma singabe strategic and apply sober mind sizolimala nje-MK. I-ANC has tend to be an ambulance chaser. Ibheka i-casualty eyenzakele ku-MK bese ingenelela to benefit themselves. Baqedile-ke kulento yama-court cases. Now lento kaJabulani sebenza issue i-casualty leyo, it's an internal matter. But bayenza issue ke manje bayilandela sezoba stuck ama-stop and go. Sinake lento ke manje into is insignificant. uJabulani is less significant. Ngisho ivoti lakhe angalithatha lisike insile emkhokhele kulungile, it doesn't matter. Ngizokwenza part 5 ke ngichaze ke manje justly ukuthi yini leqoshela ukhumalo ke eventually belokhu besaba umxosha bethi bavikela umkhonto. Anyway, now bangama-ambulance chaser babuka i-casualty bafike besithi singakusiza bakhuluma nje ukhumalo ke manje creating platform nathi ayinaka asikho isidingo. Ntamulo, my brother, don't waste your intellect, don't waste your brains, don't waste your ingenuity on le msangano le. You're not accounting to ama-handlers or to ama-opposition. Thina siyazi as MK ongazi lo ufuna ukudukisa abantu okhuluma into ukuthi halo hayi angina nansi ke into kufuneka abantu laba nesibindi. Kunomfana kwaShelembe ngizathi ubungani athi la kuma respect kube nomunye abathi usenda amaphumulo. Laba bantu ngabona ke energetic and forceful. Mina ngokwami bakhona nabanye angihlali kuma TikTok ngirecord nje ngidlule nginake ezinye izinto. So ke labo bafana labo ayindoda le ngoba ngayikhumbula ukuthi no 51 sekuyindoda ubaba. Cishe lo kwaShelembe uthi ubamncanyana siyamdinga kakhulu. Kube khona abantu njengobunkosi abanesibindi kakhulu. Kudingana labo bantu abanjalo abangakhathaleleka uthenjwa. Kube khona abantu abazobeka very strategic and logical onhlamulo. Siyabadinga, ngiyabadinga. If I were to form a team ezokwazi ukuthi icrack lento. Nansi nizakalayo i-ANC strategy ukuthi asiboni silibele ukubhiza noMbalula. Uyi-distraction uMbalula unikwe thina uMbalula. Siyamlandela ke nathi asifakele bebe besebenza on the ground strategies to win elections. Right, data strategies, yes, of course, but thina ke asiboni shama stop and go ngabe sifocus to that. Now ke baqedile ngama WhatsApp groups lamakhulu vele ngasho ngathi baqeda ngathi ngizama le strategy kwashintsha leadership ke-MK ngabe ngisazi ngasale intangeni ngayiyeka ke kwenzeka lokho engangishilo ukuthi they are using them to destroy us. They did. Now ebadlulile sebengela kuma TikTok ke manje uyobona bekhomenta kanje bashathi nabashaya MK ayibona MK izoshayeka ke futhi bese kuba ukuthi ke i-MK now sebeyifake kwi-phase ukuthi baxabane bodwa abantu manje strategy leso asisiboni. MK nje manje since sekiwa after ukhetho sezokhethwa abantu bayipositiona ke mabafuna ikhundla ngenkani kuyaqala qoshwa abantu. Ya understand ukuthi i-interim ixosha interim, i-volunteer ixosha i-volunteer kwama iphethe ngokuthi wena kuthiwa kwi-region sokuca abantu supreme power authority awulandeli any natural protocol. Simple ngowaphela work codified yet in organization isentsha. Ngizo highlighter nje lapha ne-Free State konakela nasa niboni futhi sibhizi sinake ukuthi ke sesokhethweni ama-list walabantu konakele siyayiluza futhi nayo i-Free State yahamba it's gone because asiboni sa-excite ukuthi kwaba ne-rally enkulu sacathi you have arrived fana seMpumalanga. Angisho siyayiluza iMpumalanga yethu ngisakhuluma nge-Free State. Saba ne-excitement umsholozo irally benkulu after that yafi MK lapha sathemba uIsmail ukuthi ukhona. Mina ngizochaza enye into. Uma ubuka ubudlelwane be-ACT na MK angiboni mina kahle. Kwenza kanjani? Ngizokhuluma kambi ngomkhulu wami uIsmail. uIsmail ne-agenda emfana wami hlisa leyo nto noma ikamereni. uIsmail asikristalize ake sibone ubudlelwane kwenzakalani phakathi kwe-ACT ne-MK. Iyaphila lento noma ithemba ihope ngoba simthanda simazi ukuthi umuntu kaZulu. Mina ikhonto engayiboni kahle nansi inezakalayo. Uma ukuthi ke i-ACT effective noma MK effective kwenziwa yini be-last province ukuthi ingene kwa-IC lento leyo singene kubhala paper ingene Free State. It was a matter of hours, 3-4 hours ukuthi vale kwayima qualify. I was involved in gas, we struggled, it was a struggle. Ubuso obungozi kwakunzima kakhulu yindaba umuze ngina ukuthi sine-rally enkulu angasi lokuthola 4 thousand people yet iGauteng yayidinga about 8,000 yayithola iKZN idinga abo 6 yayithola ama-province athi uba makhulu. I-Free State
uyadinga about 4,000 ustruggle. Akekho ayibuza ukuthi indaba kwenzakala le Free State. Nansi into ezakalayo. Sithembe thina ukuthi sabona iRasa sabona uMahashuli. Sabona uMahashuli nabantu. Sathemba. Samstadisha lo Mahashuli ukuthi umiphi kanjani kwenzakalani. Lento yakhe khona yini. Sathemba isakholo. Now ke into enzakalayo ke kutheke uma ke sekwenziwa ama list eParliament angithi act ingenile. Waqala inkinga. uMahashuli wenza into yakhe manje. Bamdesert abantu who were working very hard. Running around uMahashuli. Uthi uma wenza le ndawo kwacaca ukuthi alento act yaphela manje iyafa. Ayisekho that powerful and strong. Ba dropa abantu. Uma be dropa there was no safety net, there was no umkhonto wesizo. Babuyela ke ANC ngiyantshela. They are going back to the ANC because yabona umuntu political wanderer ucinga uya nomaphi. ANC is there working very hard, gaining the momentum. There is no MK ngiyantshela man. Ngifuna ke laba bantu ke abazongijoyina atheke i-Free State boost sisebenze nge-Free State sibuyele emandleni ngoba sesiphumile lungakafika ukhetho sithembe kakhulu i-act has let itself down. uMahashuli ngizontshela nje sizoyichaza lento konakele lapha eFree State konakele lama list sinenhlanhla la kwa MK ngoba sithanda uZulu la khona kwabheda lento ama list ukuthi ngathinta ama list ebusuku efuna ngakusasa kufakwa abanjani ikhishwa abanjani ishintshwelana anginandaba ke nalokho ngisho ukuthi konakele nawo ke into enzakalayo lento isi cascade down sengaphuma ngeFree State ngizokwenza example nje lapha na ophongolo wenza ama elections cishe they were the first one to do ama elections. I was involved from the beginning to the end. Kunomfana wayesebenza kakhulu kuyena umuntu wayitravel this whole thing tirelessly. Ngize ngimkhosi mfana amdedicator. You can't makudinga incwadi uma emgwaqeni ubhala incwadi uhamba bapha abantu. Hayi ke achaza ezinye izinto futhi uzenzele umfuna zize understanding agents. Uguy worked very hard. I know that. But ke bamkhiphile bamxoshile. Ubhala amakhompyutha abhala incwadi amxosha sayina manje asayina bamxosha. So that letter now has the authority to imxosha. Bamxoshelani bathi akayiphe kwenzani. Ipolitiki ebheda ukuthi akuyena indawo qhamale kona wala into enamsebenzi asisiza imuntu. Khona ka sebefuna ikhundla ke sebengenelele isitha bahlakazini. Positioning their own. Ngiyantshela nje. Angana nkinga nje futhi ngalisho nje lento le yami ngayibuka. Umuntu osebenze ngasenzela umbutho uxoshwe lana khona enza iphutho uxoshwe lana. Yini angasizwa. Young man working very hard uxoshiwe. Ngiyana highlight uye emntubatuba konakele. These guys were working very hard. Bani youth women's league banani they tasked him working very hard. Oy somebody took a decision ngobe nemali. Ubhizi ufaka imali kanti une agenda yakhe. Abambona ababonanga. There were no terms of reference, there were no rules. Wenza lapha yini ngizozisho lento mina. Oy egcineni manje ufaka abantu bakhe. Hayi yena ufaka abantu bakhe. Toppling the leadership kho iqale lento athi uthi ayisikho abaphuma baphuma ba influencer wa region afike region boom umkhanya ukuthi bafaka abantu abasha at this hour laba abanyayo bafele bakhishwa emhlawumbe wafika umuntu regional anansa abantu abasha laba sebephumile. What nonsense is that? I don't care. Sasibatshela khona abanye abaxoshwe nokhumalo ababecabanga ukuthi they are mightier than they bangama deputy courts la kwi-province. Namhlanje bagcwele intangeni ngizoyikhulume ngabo. Sibabuka nje ukuthi lento ekhundla bayithola ekhanda. Coming with now parallel structures within the MK. Back discardiwe manje they are out to try. Nala ke kuyenzeka kuma regions ngiyantshela. Ungafika uxosha i-task team yonke uthi ayiperform kanjani bonke abantu bangaperform. Wena uyibhase up waze wena wazi kangaka ubani wenzeni. Ngokuthi ufaka imali usufaka abantu ba wena region iphi independence waswenza bathe bane crisis laba abantu nizofika ukhipha abantu ufaka abantu kuningeke kuningana highlightela nje lapha emntu ukuthi konakele kuma nje bafuna ukuhlakaza i-youth league sorry i-women's league lapha emntu ngoba bafuna ukuthatha over seyipositionile khona ba driver ngemva ngenxa imali. I would continue these talks. Ngicela abantu abanesibindi abanamandla abangafuni ikhundla nawo thenjwa bakhuluma eqiniso silungisa umkhonto. Comrade amandla outcome with